Unjani sisi? Uwena intombazane entsha la endaweni? Ya, mina intombazane entsha la endaweni. Igama lami ngu-Amo, ngizwe ukuthi wena ungayazi. Hawu, sengazana iy'ntombi ezintsha endaweni. Hhayi ngaze ngaduma bo. Imake Amo. Uyamazi uMpilo? Hhayi, angimazi uMpilo. Mana ngathi ngiyamazi, awumchaze-ke. UMpilo ulo mfana omude nje wangala othumekayo onesihluthu lo othanda ukugqoka amashethi. Hawu ngiyamazi lo mfana, umfana kade ezongipha imali nje izolo. Hawu, waze wanenhlanhla bo. Ufika nje suphiwe imali. Imake. Uyakushela yini? Cha, ubengangisheli. Umfana phela ubefuna enye intombazane empofu nje. Leyo ntombazane umngani wami and ngiyazi ukuthi mhlawumbe ngifuna ukumbasela ngoba phela akamfuni. Hhayi-ke mina ngingeni, kwaphela nje ngiyitholele imali. Manake, uyamazi lo mfana kuthiwa u-X? Yindaba u-ex akukweleta yini wambuza kabuhlungu kanje? Hhayi akangikweleti, uthi khona into ade sixoxa ngayo nje izolo. Kwaphela kodwa asikho lapho. Ya, u-ex ngiyamazi nje. Awusho-ke leyo nto leyo kade niyixoxa bengakusheli nje. Hhayi bo, kanti u-ex udume ngokushelana yini? We, ulunge kabi. Uhamba ngisho isonto ukuthi nje ngiyamazi ukuthi uyigwala. Hhayi-ke kusho ukuthi umuntu usenhlahleni. Uyafika nje usethola u-cheese boy. Hawu wahle mntana yami. And laphaya ngine-sure uzoba wedwa. Uma kuwukuthi uyakushela, gqoma ntombazane. Hawu, yazi ngine-sure ukuthi niyazwana wena no-ex but-ke I have nothing to say because angikwazi. Ngoba uwena ngizosuke sengikutshela u-ex mntana yami kahle kahle umacaleni. Hawu, ngiyasho umkhulumelanga manje awusho ngabe unayo intombi ngala? Njengoba kade ngishilo, wayenayo uyase uyahamba. Nami angisho ukuthi ngizomqoma bengiyibuzela nje.